Balontinta ngimatasa kanje. Asikho phela isikhathi sokugana. Yebo. Umngane obakudala. Kulile kakugcina. Uyadlala lo muntu lo. Isimo sinje. Ufuna imali. Cela imali kunje. Wacha ususibaya kalakathi. Rough on me. Long time my brother. Uchikijana kanjeni phathi iPhone in fact vele ingane zigcwele nge-iPhone. Ubala lo ngiyakubala. Khona buka kuyazwashela nje noma ingane zithanda iPhone. Babe hlakaniseka so bra. Hlakaniseka so. Yaso babe. Rough on me. Uyazi ukuthi kudliwa imali kudliwa umuntu. Triple C babe bra. Triple C babe bra. Vele. Wena bhayiza wena mali ihambile. Phanga push and play babe bra. Bra kinali wena. Siyasha boy. Subamba. This guy. Hey. Akashitshi umuntu madoda manje mobile mina. Uncle. Mshado right? Namhlanje nginentanda. Ngabe ngibuyelela la wonke umuntu Uncle ukhuluma nale yanyoni. Yazini ke intombi omdala kanje. Athi ngena ntombi ngikuba na ntombi. Hlaza lokhu. Ayitha ngokuhlala yedwa yabo. Kula ntwala siwakhuluma kanje. Hayi lutho. Yena ngathi imise sikhuluma kanjena. Madoda wafana siwakhuluma kanje. Hamba kahle baba. Hamba kahle. Yazi bese ungiqaleke kanjani bethi awunawo nomiluze kodwa lapho bethi ngiqalekile bethi just nami njalo ngingeza mthuranda for-oled avelela ngikapha kanjani awena bethi uhlezi ukhala bese kodwa mina manginawo bese ngiyakuphesha la ukhala mfethu kuyabheda njengoba ngisho nje mfethu hayi keke besazi vele ngiqale ngawo nginqana ngisho kuleni mfethu uyabona-ke nje wena mfethu ezongishaya ngey'tori awunjani kodwa nginamanje siswami ngozamuhle konje ngathi uba igama mfethu awungiyela ngikhuluma kodwa siswami kodwa ngibuzile bese liyantombazane liyayazi bengalindele kanjani شو شيء صلاة welcome hello فاهم انت Baniki nyoni. Usize kanjani? Sezi nyoni kulezi family yabo, yani nyoni ngeke kwani nyoni.